Sure boy. Ngiyambona lo mjidi sibana lapha. Ya ngiyambona. Hayi lo mjidi angixaka. Sini man. Lo yabe. Wenze lo mjidi angimazi ukuthi usebenzaphi. Yazi ngomunye ubhesi phezulu. Lo mjida wakwangibamba ikhoba. Hawu. Letha le day. Ngomunye seqoqa usasebenza seyosibana la mjidi. Hayi. Uyayazi the hustle. MT. The hustle. Bye. Excel. Bye yazini. Uyamjida boy. Kwenza umsebenzi emini. Isikhathi sesisodwa. Hayi. Serious boy. Kodwa Yazi uyamjida ekuseni wenzani? Ndaba philo ngiphila ngongabi nandaba ngilo mhlaba Ngani baba abantu abadile ndaba mina umhlaba ngishintshe sijike sibe nomkhaba ngifike zabantu ngakho umhlaba uyahlaba vele nginezono ngoba mafidodo waze wavele futhi seziningi nembongi ngiyekisa umbhobho ngiyaxolisa kulabo abafunda ngoba benenjongo yokubona impumelelo kodwa ngabaphosa kaSkhopho ngilo mhlaba owenza isigwili phela nawe uyazi ukuthi ngimsebenzi eminingi ngiyabo Usuzowafika. ngisebenza imisebenzi yonke ngithi ubukoja ama-airport Ya yakuduka. sayini-ke lapha ethu yes tsunami mase ngikhila amakhari amavidena wasihlekisi ngisho sidakwe inkanti hambanye ocashe ngenza xola impeki iyashisa insimbi sacela ukuthola ama-blessing from my god thande ukuthi ngiqede ngecareer yathanda okukhomedi kodwa kangisuvela ikhomedi niyigalela site oqonqa mzambiya lasitye besebenza emarek njengobig zulu enza naye angithoyiseve hip hop nami-ke ngiyasukuma abafethu ngizosave ikhomedi zoqala ngale traffic eyenzakala emlazi wonke umuntu uvela avuke eseyibiza nge-YouTube nihlulwa yini ukwenza njengoskithi nivele niyeke shemza vele ubuyele ekubeni urank manager ngithi phantsi iyazi le nto le neyami ngo-2019 seyodilivela umjida wokugcina lo we-laptop ngibambe inkunzi mina lo fethu ngeke vele phela manje bengisiwalamenye ubambe inkunzi ngivele ngibambe inkunzi ngimbonile kwi-app mumbi ke sovela ngiyidla lo mjida lo nginika i-laptop yakhe Sneaky. Sure. Wena lothenga i-laptop, Yeah, I mean. wena le-order. I mean. Sure. Sure, nginike phela, nginike. Sure. Sure. Ah. ngumhlaba philo ngiphila ngongabi nandaba ngilo mhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba imina umhlaba ngishintshe isilenda sijike sibe nomkhaba ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba vele nginezono ngoba ngiqukethe amagqubu nenzondo futhi seziningi nembongi ngiyekisa umbhobho ngiyaxolisa kulabo abafunda ngoba benenjongo yokubona impumelelo kodwa ngabaphosa kaSkhopho ngilo mhlaba owenza isilenda sijike sibe nomkhaba ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba vele nginezono ngoba ngiqukethe amagqubu nenzondo futhi seziningi nembongi ngiyekisa umbhobho ngiyaxolisa Awu, sonini madoda. Akho-ke mfana wami, yabona ngifuna amadoda nje asebenzayo. Umfokabawe, umfokabawe. Oh, isimungulu awukhulumi. Bona mfana wami, kulula. Awuxoxe la, uxoxe nje lana. Lezi iy'ngodo lezi ukhulumise kahle. Ke uzothi uma uqeda lana uzongiqoqela zonke lezi iy'ngodo lezi uyiqoqe nje uyibeke kahle zemele onde bese uqeda lapho uthi nje ucosha nalamaphepha lawa ala angwafuni onke nje lamaphepha lapho uma uqeda lapho uzojikela ngale ufike mana angathi mana. Awu. Mina nabe siwezi selezi iy'ngodo ngiy'khini ngibeke lapha
Sasenomgqomo ngokuwasha. Sengiqedile umgqomo. Sengisathi iy'nkoto njalo. Semele futhi ngishene ingadi. Ngoba ngeke ngiyenze loo nto mina. Yimi manje lento ngijona ngayo. Uyayifuna imali noma ayifuni? Ngizokwazi. Sebenza. Started on the ground fana beshubile. Head to the stool lapho ngilambile. Never let them see me lose ngisitshelile. Tryna be a star futhi angeke ngiquite. Started on the ground fana beshubile. Head to the stool lapho ngilambile. Never let them see me lose ngisitshelile. Tryna be a star futhi angeke ngiquite. Phumile ilanga. Hey mali. Ngibuka lana ngathi Anana. uzonginika ku Awusebenzi. umphathi wena. Wena mina abasebenzi bami ngibaphatha kahle yabo. Umphathi. Uvulela ubana ngathemba ukuthi uzonamba. Manje pho yangaqomba umphathi kwenzana. Awuthabona ukuthi kulezi insuku sisebenza ngento online. Ukukhona ikhadi lapho ya. Ingadi ubungazo uzosola uhambishana phansi. Ngawe ngasipala. Kwa Trustnet. No. Imali engayifaki phakathi. La. Imali engayifaki phakathi ngaso. Ya, uthabona nje. Khombisa khona ukuthi ya. Lena nje ikwanele futhi kahle kahle ikuphatheleni awuthi 2 rand onke. Yakuphansela hla 4 rand. Wathi yini futhi? Maya. Futhi ngidwela. Ras? Ngidwela. Spana bele. Sin best. Ngidwela. Ngidwela ngoba mina ngidumile la nje wena ngiyaphosa. Wena usiphosa wena mfethu. Baba umseshi njengoba ngisho mina ngimazi umulali angisazi nesikhala ngiyazi nemali ngiyazi anginacala ngidedele ngigoduke ngiyeke ngidlule ngivulele kusuka Ingozi le ngiyakutshela. Uthi akugcinike lapha. Yabo uma eqeda lento akayenzayo. Sure. Uzobamba inkunzi. Bamba umuntu oseduze kwakhe inkunzi. Cabanga nje bese cabanga. Hayibe. Akho umuntu phela la. Sithatha uzobamba thina. Yazi. Mhlawumbe angazi phela mhlawumbe angazi nami mfethu angazi. Mhlawumbe angazi nami mfethu angazi. Wemato. Yo. Yamchisi kiasi nana yami engakusho ukuthi kulomkhosi. Wabona uzothi uma uqeda lapho. Mase yotamati store. Ngifuna ngathi kube So I think manu sinbalo sosho senja manje. Sin3 ya. Okay wapha sosho sin3 lo guys sebenzele. Say video yokuqala cabanga abangani. Kodwa ngihlele team yami engalahlani sami ngoqe. Sibelo wafeza. Sema chithi. Le video lesathi ngahlala. Usilinde 2027 hlasepe sengo 10k subscribers. What do you think? Mina boy I think So yenza lento ntwana. Ntwana yami ukona ifesi so yenza lento bolo. Me dana just say hi bro. Office lapha emakhaya ngicela subscribe. comment and like and share. Uma sekuthiwa ku YouTube siba monetize. Ayikuthi sijahe imali. But uma sekuthiwa siba monetize uningi singakhipha ukuqondile. Okwamanje leshoda equipment yokuqala. Yabona. Isikhathi ke sisithola. Equipment asinayo kumele sicela abantu ukuthi sishoot. Yabo. Kodwa ke silokho simkhiphile nje uqini. Subscriber wenu ukuthola kwethu uxhaso.
ama-equipment. Subscribe mfowethu. Subscribe. Phethe ibheli, mfethu musungibuka. Mani khulema. Hey, subscribe lapho wena. Subscribe ngiyambona. Oh yeah, ngiyambona nami mfethu ngathi Subscribe. Mile mfethu. Ufeel like. Mile mfethu. Like. Subscribe. Share. Comment ngani mfethu? Mana comment ngani evidweni? Ungitshene ngani no comment? Wenzani manje baba? Ngithinta subscribe. Subscribe bafethu, make sure that you subscribe ne. Hambo hit it bell. Hambo Yeah, hit bell. Hamba ni hit it. Nayo. Okay. Ngistabane yabona ngayihithi phela ngiqabula ngumhlaba impilo ngiphila ngongabi nandaba ngilomhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba ngilomhlaba ngishintsha isilenda sijike sibe nomkhaba ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba vele nginezono ngoba ngiqukethe amagqubu nenzondo futhi seziningi nembongi ngiyekisa umbobo